Ngibingelele kini-ke babukeli-ke, ngiyathemba ukuthi-ke niyaphila-ke. Bengizocela kini-ke before siqale-ke lana ukuthi-ke nisixhase-ke lapho-ke mawukuthi usamusha kuleli khasi leli awuka-subscribe, cindezela ibhathini u-subscribe, ukhomente, u-like. Lana-ke nginiphathele-ke insizwa-ke lana-ke ezobeka udaba layo ethe ukuthi lidabukise-ke. Before siqale-ke nodaba-ke leli ngicela wenze sure ukuthi nje ucindezele nje u-subscribe khona nathi sizokwazi ukuthi-ke sikhule-ke. Lana-ke insizwa-ke ngibingelele-ke, awusiphi igama nesibongo? Ngibingelela ababukela emakhaya igama uMthobesi Sithole ohlala eMtuba. Ngokokuhlala angeke ngikwazi ukusho isigodi ngoba manje sisey'ncingweni yabona. Ya, manje awusitshele-ke ukuthi isizathu esenza ukuthi-ke ubhalele ufuna ukufika kule podcast uzoshiya udaba lakho. Sichazele nodaba lakho nje ukusuka kwalo nesiphetho salo ukuthi-ke kwaqala kanjani uzuy'thole kule simo lesi esikusona manje. Into engenza ukuthi ngibhale ukuthi ngicela usizo kahle kahle uma ngabe kukhona iy'nyanga hlampe ey'ngangisiza because manje le nto le isiqala ukungilimaza kakhulu. Esikhathini esiningi angisakwazi nokwenza izinto ngenxa yaso le simo engibhekene naso. Kahle kahle uma kungathiwa ngiyanaba ngendaba yami isuka kudala, kahle kahle umuntu wesifazane lo owangenza ngibe ile nto engiyiyona namhlanje. Sasithandana kahle ngo-2016 nje kungekho yinkinga. Uthando lwethu laqala lapho ngo-2016. Hhayi, kumnandi nje othandweni sijabule. Kwanezinto azenzayo yena eceleni engathi ukushitha kahle kahle. So uma engishithela lo muntu wesifazane aphinde abuyele kumina ngiyaku-understand-a lokho ngoba manje ngangimthanda ngempela, ngimthandiswa kweqiniso. Nami kwafika la ekuthenini nami awuke ngithi ngizama ukupheka uyabo, because manje into eyayingidla le enhlizweni ukuthi umuntu wami uhambe elala nabantu besilisa uyabo. Kwase kufika ekuthenini nami ake ngizame ukupheka. So ngithe ngipheka. Ukupheka ndlelani hlampe wazi ukuthi usinabele? Ukupheka bhuti ukuthi njengoba ngenze le nto ayenza kumina kahle kahle inhloso kwakuwumzwisa ukuthi mina ngizizwa kanjani menza le nto ayenzayo yabo. So ukupheka kwami okokuqala ngingasho ukuthi kwahamba kahle cause ngapheka ngomngani wakhe uyabo. Uma ngipheka ngomngani wakhe wagcina etholile ukuthi ngagcina ngilale nomngani wakhe. Okwaba yinto engamphathanga kahle ngabona ukuthi hhayi uyayizwa le nto engangiyizwa nami uyabo. Ekuhambeni kwesikhathi-ke lokho kupheka kwagcina kuyinto ekuyinhlayenzeko yabo. Cause nami ngagcina ngithole omunye umuntu wesifazane engangithi ngifuna ukuy'thokozisa naye. Eyi kwenzakala inkinga bhuti, ngicela ukuthi ungayihleki le ndaba ngoba manje ibuhlungu kwanimpela. Kwenzakala inkinga la, umuntu wesifazane lo siyafika naye endlini uyabo. Uma sifika endlini kumnandi nje kahle kwenzakala zonke izinto ngendlela. Safika endlini kwase kufika la ekutheni khona kumele sidlale le midlalo le yasekamelweni uyabona mfowethu. Ewu, kwavele konakaleka bhuti. Kwenzakalani nje? Ungakaze usichazele nje phela ekuqaleni isiqalo nesiphetho. Hhayi, saqala-ke saromansana nosisi kamnandi kahle. Zingekho nje iy'nkinga futhi uma siromansana kumnandi kahle. Ngiyezwa nami ukuthi hhayi sengisemandleni impela, sengisemandleni. Ngithe la khona sekuyakhunyula khona impela. Uma ngithi ngiyabheka, eyi bhuti nami nginesidlo. Unesidlo? Ungakwazi usichazele ukuthi isidlo hlampe uqondeni uma hlampe nawe uthi uyabona usunesidlo? Eyi bhuti ngathi ngithi ngiyabheka kahle kahle ilokhuzana induku ayisekho bhuti. Ngineqhenene njengaye usisi sesiyafana kahle kahle la endlini. Yabo kwaba yinto eyangithusa nje. Ngathuka ngaphelelwa namandla angazi kwenzani. Kwayena usisi wathuka wayitshela ukuthi ngile genge le ehamba iyoshintsha ubulili. Angazi kwenzakalani bhuti. Ngithena-ke uma ngiyilandela le ndaba le, cause kwathi nje kwenzeka leyo nto usisi wangabe esafuna lutho nje ukuzwa ngami wabe seyaphuma endlini. Uma ngiyilandela le nto le kuthiwa ngangicushiwe kahle kahle ngicushwa umuntu wami lo engithandana naye. Ukuthi nje uma ngabe ngithola umuntu wesifazane ngibe nenkomo nami njengaye yabo. Sifane nje endlini sibe abantu besifazane. Bhuti yazi le ndaba ingiphatha kabuhlungu yabo.
ukuthi nami ngike ngaba umuntu wesifazane akukholakali. Imali. Labuye labuya kodwa yona mhlampe usuhlukene naleyo ntombazane labuye labuyela esimeni namanje nayo le nto leyo uphaya noma labuye labuya ekuhambeni kwesikhathi noma nje. Bhuti into eyenzeka lapha lahamba ngisenaye lo sisi endlini. Mese ephume endlini mangithi ngiyabheka hhayi sengikhona ngaze ngacabanga ukuthi hlampe sengiyahlanya but ngay'buza ukuthi ngihlanya kanjani cause sobabili nalo sisi ebenginaye siyibonile le nto le. Ngase ngahamba ngaya kobona ngaqala kodokotela. Angazi usitshela nje ukuthi i-reaction kasisi wathi uma ebona nje seninento efanayo wathi nje sebona i-reaction yakhe nje. Eyi bhuti ngabuka nje ngisahluleki kahle kahle mina cause sasidla mbonjwana yabo. So uma ebona usisi wabona wathi angiyindoda yalutho and akayiboni into abeyihlalele kahle kahle ngimosha isikhathi sakhe cause baningi abantu yena into abeyifuna nje ile acathi nginayo kanti akanginayo. Okwaba yinto eyangiphunda inhliziyo kakhulu leyo bhuti. Ngase ngisuka ngaya kodokotela kahle kahle esibhedlela ngabuza ukuthi kuyenzekani ukuthi umuntu wesilisa abe umuntu wesifazane aphinde abuyele ekubeni umuntu wesilisa. Nabo bangithatha njengomuntu ohlanyayo yabo. Uma bengithatha njengomuntu ohlanyayo ngase ngiyobona isangoma kahle kahle. Sabe sangichazela ukuthi hhayi kahle kahle ngilokhuzile ngicushiwe and ekucushweni kwami akazi ukuthi kusetshenziswe liphi ikhambi angeke akwazi ukungisiza. So yingakho ngibhalelile ekhaya ukuthi ngicela usizo kahle kahle bafowethu. Angazi noma lokho kukhulu yini kunina. Hhayi khululeka yabona nje ngiyathemba ukuthi-ke njengoba usuwazile usutholile ukuthi isipinzi ukuthi-ke uphumele obalayo ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke hhayi mina ngishayela izandla futhi ngalokho ngoba abantu abaningi kwamina nje bengizothula ngalolu daba ngoba ngiyazi ngizothi ngibatshele abantu vele kube ihlaya ngihlekwe ngapha nangapha nangapha. Siyathemba ukuthi uzokwazi mhlawumbe uthole usizo mhlawumbe uma kukhona abakwaziyo bazosithinta-ke bese-ke sixhumanisa nabo-ke labo bantu laba-ke masuke uthole usizo. Sibonge ukuthi ufike nani-ke babukeli nizwele-ke. Socela kini nje ukuthi lapho-ke ni-like, nikhomente, ni-subscribe khona nizokwazi ukuthi-ke nithole-ke enye-ke i-content-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke sesiphetha-ke sesivala-ke.